Nami, uzoba nami, uzoba nami, uzafika usuku lokugcina. Oh. Ayiwa. Oh, bhuti, ngilethena amanzi. Sulinyazeni kodwa mina kangaka. Engishayiswe imoto. Eyi. Toto umuntu. Yazi abanye abantu ngeke balibone izulu. Yazi ungangishaya imoto. Apena u2 emoyeni ngaqhaqhazeka abantu. Abaleka umuntu abantu. Ngiyabona mhlawumbe akanayo ngisho license. Yo. Bakaze phela. Ih, yabona umlenze wona. Ay, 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 ay. And awuzokulethela amanzi lana. Yini ngakho? Ngizoba right. Hamba hambe siliyo hambe la. Yes, yes. Eh, Madlokoza. Ndoda masini. Yini manje? Iyayi, uyangilimaza wenzani manje? Ngami nje ngilibele kuwena. Hayi ndoda. Wazolo yini mfethu wenzani? Wazolo. Yini? Ngiyakuthi uyashaya ngiyakulwela uyabaleka. Buka nje manje zolo ngilimele into yakho. Awumi ngani simshaye? Awumi ngani simshaye? Hayi usibona. Hayi suka. Ithe mina la ekhaya ngishayiswe imoto. Hayi unamanga. Shaya umfana omncane. Ngisikelele umndeni wami, ngikhulise nabantwana bami, ngijabhise. Hayi uyaphi? Hayi uyinto uthatha manje. Hayibo, wazona. Hayibo, awe! Awe! Hayibo. Awe! Uthani? Uyangilimaza! Uyangilimaza! Wena mfana wa. Awe! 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 Awe mama. Baphathe nje ukusuka ngezandla. Baphathe nje. Baphathe nje. Madlokoza wena buyaphi inawe? Ngiyakulalela nje. Hayi, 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 hayi. Ngizama ukukusiza. Ngiyakulalela wena usuke uyafapha uyabaleka. Ubalekelani? Oh mina Madlokoza ngibone wena ufike la. Eish, yabona. Ufika la ulento nje. Mina ngiyayilwela nomfana afika wena ungithinta la. Like uyangitheka. Yabona le nto ibona lapha ku wrestling lapha. Ngihlangana mfana. Wrestling leya. Wrestling lobuwenza lapha. Ngobona uburu bushawa. Ngafike ngakulwela mina. Usube ngikutheka. Ngikutheka. Awubungitheka, angithe uma utheka umuntu uyamkhipha eringini uthi hayi manje ke sengingena wena. Ngitsho ukuthi mina uyangitheka sekuthi hayi ke ngoba sengingena wena angime ke mina ngihambe. Ngoba vele angithi bese ngilimele. Wena sonke isikhathi ngiyashaya wena uphi ngoba phela cothe i-fight ziyiqale sowu-2 kanye kanye. Hayi, awumi ngani umbuzo wami? Awumi ngani simshayeke? Sibe siyamqeda sami. Oh yeah, wena nawe Madlokoza vele usuke nje uzongena empini yomuntu. Ukwenzeni lo yamfana loyana? Hayibo. Ukwenzeni? Unesilo awusilima ngempela wena. Ah, iyakulimaza yabona ke manje. Ah naMadlokoza mfethu awungitshele nje. Wena uyaphi? Wenzeni lo yamfana? Awu. Nje ngiyasho nje bengilwela wena. Ayi nawe kodwa uyibuka i-ghost. Sho vele usuke nje. Yazi lo mfana ngilwe naye kahle. Nabe ngibothi ngizomshaya. Engaphethe lutho. Sasuka umfana sekhipha induku, yabona? Phakathi ne-fight engiyabo ukuthi hayi man, yazi kwanami bese ngihlela ukubaleka. Wena uyasuka uyafika uzongena uqhuba kanjani induku isingibhoboza yangibhoboza yangituba. Yazi wesilima, wesilima wena. Man, khona udokotela uzoya kudokotela. Khona kumele ukumoshile mfana. Ngiyakulwela ngiyabona ukuthi uyaqeda. Umhlubulo unjani umhlubulo? Ayi kuyafiwa mfethu la kuyafiwa. Kwa nawe nje mfethu mina wangifake lento nje. Wena uyingenele kwi-fight ubone. Mina bengazi ukuthi umfana uphethe induku, angithi yabona. Mina ngilwa naye umfana kahle, siyaxabana kahle nje njengabantu bonke. Kanti phakathi ne-fight usekhipha induku. Wena waye induku uyibona, wena ungashaya umuntu ophethe induku, uma uyibu ungashaya umuntu ophethe induku. Zona. Ungamshaya umuntu ophethe induku na? Ngiphila yonke indaba yakho. Eh cha wona badlaza ukuthi nami lento ngimthema ngiyibuka. Ngathi uyabona mina makuthiwa ngiyahlangana nawe ushaya umuntu ephethe induku. Ngeke ngize. Mhlawumbe ngingamjijela ngamatshe. Ngeke ngize kuyena. Wena uyambona uphethe isikhalo awuphethe isikhalo. Yini wena ungacoshanga ke induku uma uthi ufuna simshaya mfana yini ungacoshanga induku? Man, ubuzile ngimtshe. Wesley. Awuye kuSli, awuye kuSli. Hayi, Wesley. Awume yini manje into yokuba ubiza uSli, ubiza uSliwane. Yazi uMdlokazi, nawe inkinga yini uyaphapha. Yazi mina nje bengisa-enjoya lapha. Umfana engishaya kamnandi, ngi-enjoyela kumnandi. Uyafika-ke wena uzungiqedela ubumnandi bami. Hayibo. Wazona, u-enjoya lokho, wasilimeza nje, u-enjoya lokho. U-enjoyile. Bekumnandi ngisho lamnandi mase wena kusungiqedele usuyangena wena usufuna uku-enjoy wena ngathi mina yazini angikuyeke-ke yabona angikuyeke ushawa Wasala uyajwayela wena. Usho uyahlanya ekhanda ngeke. Uyahlanya lo muntu. Le. Awuzakuhamba umuntu wakho enhlanyeni. Awuhambe, awuhambe. Uyahambe lana siye uhambe lana. Hamba yabona. Ngizole usho abafana lokushaya ingane. Ushayiwe lo akho moto lo. Uthe nje nakithi lo muntu ushayiswa imoto. Unamanga le ubukuphi? Ubukuphi? Ushaye eqala. Nishawe lonke kanye kanye. Ushayiwe ngase uzama ngashaya ngithi Cha phela uthi ushawele. Awuhambe nawe sililani. Uzoyishaya kanjani le nto? Ngizombiza lo mfana. Ha! Hey, ngeke lo. Nawe uhambe la madlokoza. Ungangicela ngisho hayi. Uphapha bawathengena ifight yami. Hayi kusele. Mina bengilwa kamnandi. Fight yami lapho ya wenzani manje uyabona? Ngizombiza futhi lo mfana akuphinde futhi. Umsebenzi. Awubeke ngishawe ngedwa uyahlanya. Funa mina ngimlekelele mina kade ngiqale ngilwa ngedwa ngashawa ngedwa. Ufika sengena energy yokubuyisela. Wamenze kahle bamshaya. Wathi ngani? Hawu. Zona. Yini? Hoy, ngibona abantu ukuthi bafuna usubscribe. Hawu. Hey, Subscribe ahamba phela bafowethu. Uyambona manje mase statue kanje manje uzomela inhliziyo lo muntu. Ba subscribe. Oh, ukusubscribe leli button elibovu lapha la. Mina ngiyamangala ngiyangitshela ukuthi lo sa ufike umile mhlawumbe. Ah, ngicabanga. Bafethu, subscribe lapho, ni comment and like. Nishele man, come on. Nishele. We love you.